visitors kuphumelela. Yaba mhlanga nezifundo lezo zabantu abebezinenge beyithostali nempilweni. Ezo lenkothingi khale nesimtho sifazana uthona ilunga lenkondo zakho. Uthentoza lebhalela ngiloba kunemangameli. Usifade inkondo yamajamisele emethethu akiphisisi nembezo ngesa unembese waziwa yena. Uthe mina ngabani zibono bale zinkondo zethu ngamaphuthetha sakuthuso ngomele ngijwayele. Ukuna nje umntambade imbodo zamagana kodwa ngithenye yabene isifo kweduphi. Ube sewusithi ukugcina nembese sakhisho ngaphakathi yena. Nami izolophupheki ngizobeka into lesizekizilwazeni inqoba. Ingela njengoba inkosi umshayela inhloko. Usona nokhabo senzizokwenza menhlelo phatha njalo shona kwela. Ekhona ukufaka igaba lapha phezulu. Bema ngibone uphumelele imisele ngayo. Shuthi ngambusa kuNkazana esifune ngizocela inkonzo. Ngusena hala mathela ngenyembezi. Uthi ngaphuphela amathembu ebekwe. Sasiphumelele nje sinenge ukusmayela nokuthi abantu esoba ngesifona. Alabaphindisa kumathela kodwa sakhule. Asaqashile bona ngaphansi abaza thomthombo aza kuhlanganisa. Aza ngehlangana. Sona kumesa ngizana sithi inkonzo zangoza. Ngisathi ngithatha imali ngigibele stage. Bakamuje bayithubeko yaqala that's all kimathela kanjalo. Bathi ngiyakwazi ukuzona inkonzo esifazana lokusishawasha thina hey kimathela ngisimela kancane. Banani kumina lezi inkonzo zemkhala esifazana lesifazana ngamahlala. Bathi thina lezi ingane zethu ezawulenga kumane zashumkhaya welazi ngiyabona kahle abathela wethu. Bathi kimathela ngizonikeza ithuba lokuthi. So ngiyeza ithuba lokuthi nabanye izingondo zeminengo. Manje lawa kunemshintsha lokwenza ishintshe lenza nambi ngakonke ngayenza. Ngoba sesifuna izokhozi vele kakhulu ngabesemathi lenda semagabe isukile wemanje siyabahenza manje. Sesho ngiyana ngabezela ngizolexwaza akhala namhlanje upresident. Ngizolexwaza ngoba ngishuthi majani isidube sabo simalenge tosuzora phambi kwabameli bonke namhlanje ukufika abantu bazokuzona bese yasukukhulu. Bathi beseselezo ngani iziphotsho basabelini badola sobantu abangenisi. Ngiyayibeka ngoba bathoza. Abedani usangayekela ngapha nomfathi umthoza ngisho manje mama mjele bethweni batazokuzelana okhimathani nalezi inkondo zabo zingayendawo wemathiko. Bengifisa ukuhamba nasemcimbini. Bengifisa sobhude zibenzi ukuthi sitholane emangameni. Ngiyazabela ukuthi sesicela phansi ngenqondo samphosho abuzofika emakhaya emkhozi yanga. Ngizabela ukuthi sesicela phansi emcimbini yethu wasibemazolo sinembo. Isema ngusikhanda ke kahlanganyela. Ibinti towazi. Bisho leyo sendozi ngokukhulu. Utheni uzokuzama ngula ngoba abadala zokuba wazama ngokushiya abantu nalokho bizokhalani. Bathi majali nowaphikiziwa. Bathi nomkhulumile usungithanda nokuzela. Banonchazi indlela omthanda ngayo. Wasithazana nomozane kodwa uvuzelisile emagameni yewena. Bathi kuyinyanga inyanga. Ukhosamela ukuthi bamfisa ukufanisa nami yewena. Bathi uyakusafanisa izindlela mongenza izinto ezizoleka bathatha wena wazukuthanda wena. Kodwa umthandi iza uyivulile ngamdalile lawo thabele sengibisishamini. Kanti into ezenzana nekayezi. Nkane nophula ngaso semingwethile lokosasa ngakazaphela la ikisasa. Kwena nje vele ngayibona ikisasa sayinamhlanje. Awu siyasaba intokazi ngiyayishelela. Ngiyana ngami sizokushela kodwa ngizokutshela ukuthi hayibo wemntana umuntu. Yazi ngiyakubhalela. Yazi phela bathi ikimathele ngani. Masitana umuntu njengosamadora umuntu lakhe izinami dala mayithi nama ngiyazi sekizwa ngokufanele ukukholo kwami ngomzulika. Awu kodwa umuntu bese kuyinto uvela umbuzo. Bathi majani ngiyabuza ngikwantoza ngosivulele usiku. Bathi ngiyazi ukuthi ukubona nje okufanele uthanda. Bathi izame esafanele uthanda kodwa ngiyizela nje ngibiza nesikole sethu siyodlula uthanda. Bathi noma bezenze kwathi badlula phambili ke. Bathi ndulufulule phambili ke nakho mabe ngani athusa abantu begolile. Vele nawe uyazi lokuthabula abazali. Vele bakhuluma Esifuna nami ukwadesh. Ufuna njalo basabeloza wenimbo. Athi kuya nembo ngikuthandile ngabe ngiqeqaye. Athi bonoza lesakhe ngezela ngabe